Asoke indaba ngamaskadi nomfokazi wani. Hey madoda. Hey lo mfana lona. Hey uphethe indaba eyiqonisa mathe esiyifunayo. Nasi. Ngiyabonga baba Paul ufikeleni ibuyela kwaMastende ngiyabingelela Vusizwe Mfokalanga nomlaleli weJozi FM usula namhlanje igama ngingusiyalo ngothandwa yimi ngingwakazwane wensizwa yakithi ziyenzeke ezweni sakhile ikakhulukazi kuMaskandi kukhona ivideo ke yasabalala kaGqizile noNdoni noSaliwa bechaza ukuthi siningi scam esenzakalayo makuvotelwa abaculi sabalanda sadichazana madoda ukuthi nanichaza ukuthi manithi kune scam makuthiwa abantu abavotele emncintiswaneni ngibingelele wemfoka mangethe ngipinde ngibingelele Vusizwe la ngomkhaya wami uGqizile lonke nasenkandla kwaTholwana cha bafethu sikutholile futhi sikuzwile ukuthi abantu bese beyithatha ngendlela ekungeyona inkulumo yethu eyayicacisa mayelana nokuyiqhelelanisa nalendo yama competition esasiqonda ukuveza mfowethu ukuthi abantu bengadideki ngoba siyayazi yanti ihamba kanjani futhi asifisi ukuthi abantu ngempela bezivotele ngemali enkulu sibe soqasha ngemali encane thina ilonto esasiqonda ukuyiveza akekho umuntu esasilwa naye akekho umuntu esasibhekene naye enkulumeni yethu ilwe lokho nje mfowethu akukho okunye ngiyabonga asuke lapho siye kuyinsizwa uMashelela lokho engenile emculweni kaMaskandi izinto zakhe zimhambela kahle nasemqhudelaneni eminye siye simbone kuyona uyazama ngoba uyakwazi ukufika ko top 3 na ko top 2 kodwa kokuningi sikuphethe uzobonga nje ukuthi umesekile njengomthandi womculo kaMaskandi shelela mfana mina ngithandiwe awumnandi ukuthanda umuntu othandayo angibingelele mfokazwane ngibingelele kubhodi Vusizwe Mfokalanga ngibingelele nabalaleli bomsakazo iJozi FM obingelelayo Mashelela lo iSMS mfana ngubane phansi lo Lundo Lumahlehleki ngithi nje ngiphakamisa izandla zombili ngibonge abalandeli bomculo wethu indlela abangaseka ngayo unyaka nonyaka ngicela ukuthi nje niqhubeke njalo bafowethu nithenga umculo wami nolalele nikhumbule futhi ialbum iphumile ngoDisemba ebithi hloko iThamashende enamanani nje bafethu amnandi kakhulu engicela ukuthi bafethu niqhubeke nje nokumeseka uthando lonye bafethu ngiyanithanda ngendlela esimangaliso Wevusizwe uyawukhumbula umcimbi obuye kuona owaziwa ukuthi Mother of All Maskandi Festival khumbula phela umthando nezengene stage kuthiwa bengafanele angene liyaqhubeka lolo daba insizwa ke kuthiwa ayihlawule ngemali engango 1.5 million wamarandi okanye ikhiphe isexolise emphakathini seyamagama esawaphimisayo athi isinqeshaye ebumnyameni sazoqhubeka ishaye ebumnyameni lawo magama athi mayifika ngomunye abahleli bomcimbi uyimipi afika njengamagama ayinhlamba ngakho kumthandeni kulindele ukuthi kaxolise noma boshwe okanye ngakhiphe leso samba leso semali umroza mfoka fakude wodumo luka Fantam kunesigameko esivelile ngaye esithinta kena ke nesithandwa sakhe ngeze isikhulume kakhulu ngoba siyama simzame encingweni sangamthola wayilokhu ebaleka kunomqhudelwane obukade wenziwe uThamsanqa umfoka sibiya lapha kuMashinga Record eqhatha amakhabazela kanye nomuntu yenziwa efuna ukubheka ukuthi ubani odlala isiginci kamnandi kanye nenkosi ka live lo mqhudelano lowo wadlala wabamnandi kodwa kubhlungu ukuthi kuze kube manje sikaze sibone ukuthi ubani owenza kahle kunomunye njengoba abantu bebaleka ukusho ukuthi kwenzakalani asincomeke nansi into enhle eyenziwe unavigate ngomcimbi wakhe ayeuhlelile iBhinqa Day zonke imali ayenza lapho wayeshila ukuthi uzoyithatha ayonikela ngayo ezikoleni lokho kukwenzile ke umfoka Gcwensi wahamba ke wanikela ke esikoleni njengoba besimbona hambisana noNdoni noSaliwa kanye noGqizile bewodonata kuleso sikole leso insizwa umgojeli asibeke nganza ukuthi emkhulekeni njengoba yabasengozini namanje isalwela ke impilo yayo lapha esibhedlela kubi kakhulu ngoba kumele ukuthi nje athintwe lapha nalapha ya asibhekela ama-album asawunqambothi namanje ebantwini uDSD khumbula beqeda khipha i1 more yakhe namanje isasebantwini umenzi ukhiphe EP yakhe namanje isashisa umjolisi naye ukhiphile isashisa umdumazi wakhipha naye album yakhe isashisa thula Vusizwe buka ke manje kwenzakalana umculi osaqashwe kakhulu kunabo bonke kulonyaka emculweni kaMaskandi kuthiwa lo mculi lowo uGatsheni igagu la Sobhongolo zingake bengisiphethe osukwini lanamhlanje engikwazi ukuthi nangeviki elizayo siyadibana kuyona iJozi FM 105.8 okanye usibambe ku DStv 878 danko
Inkosi Josh. Uyingwenya Joshua. Uyinkwanye Josh. Sikhumbuza usidwedwe Xhumeni. Awu kodwa Josh ukabi yami ngiyabonga for wena. The dog is namshaka. Kwakhona untombele khutshwa inja umlu. Umlu say, "Ntombele, what is happening?" The dog is now shaka.